Well, bafethu, this is your boy, I'm King Shamase. This is Reality Shows Kipani podcast. Another exciting episode. Bafethu kade-ke nasigcina ziyakhala ngempela-ke manje asisenalanga lonke. Siphethe umoya wephasika. Kade sisephasikeni nje kabi savuseleleka. So siyathemba nje siyabona nengozi ukuthi ayibanga ningi this time around. Shout out to Bra Jesus for protecting abantu bakhe while betravela beyomdumisa. We used to kuminca when it's time lephasika ngoba imvula bafowethu, the accidents endleleni vele unga-understand ukuthi ngesikhathi abantu beyodumisa ngalesikhathi bebalahlekelwe imiphefumulo yabo kakhulu. Kodwa-ke kulo nyaka asithembe ukuthi thiwani sinqobile noma ngabe yini leyo ebeyenzeka emoyeni nasemkhathini. Sibonge-ke bafethu sisakazela kaDabeka, as you guys know, sise kwaDabeka A eShadows. Thanks to Dr. Nqetho for allowing us to use the space sikwazi ukukhiqiza into zethu zaka-Take2 TV. Okwamanje sitholakala ka-YouTube, sikhona naku-Facebook, but mawufuna ukulandela iy'nhlelo zethu uzoyithola ku-YouTube. U-Take lo wesingisi nje wokuthatha no-2 oyinamba bese kubo TV, simple as that. Sizothokoza nje mozofika ushaye lapho subscription uringe nebell wenzele ukuthi uthole into zethu esikhiqizayo. Iyona ndlela thina silekeleleka ngayo leyo. Also comment bafethu ngoba senilethela abantu benu la ekunzima ukuthi niba-reach mangabe mhlawumbe umuntu uzoya kwi-event usuke yoku-entertainer ungayitholi i-chance yokusondela eduze and to know them better. So this is the platform la senza khona kanjalo. So I'm with my friend lana, I'm with my brother, I'm with my colleague. You can name it, it's a long list. But nje mfethu okuningi uzokuzwa ngaye. Welcome to the show, Deepatch Baba. How's it, my king? I showcase, man. Simnandi mfethu. Final. Sila. Yeah, man. Uthini uDeepatch? Atshela abantu emakhaya ukuthi ubani uDeepatch kahle kahle. Yeah, mfethu uDeepatch abantu abanye bamazi ngomthabisi wakwaNduli. Yeah, amakhaya amasempangeni aphinda besemtubatuba. Yabo. So kahle ngikhulele empangeni yabo. Until kuze kufike isikhathi sokuthi ngiye high school. So I think umama ubonela ukuthi kuze ngithole i-education ethe ukuba sezingeni kumele ngize ngala. Then she moved me wangiletha la. Yabo i-high school ngishayela ilanga sunshine abantu bayazi ilanga. Uma uhlala eClermont nje ilanga. Yabo angifundanga ezikoleni zabelungu but nje ngifunde eGrand ngamnandi futhi yabo. Yeah, so after ke ukufundela ngake then I decided ukuthi ngifocus kwi-career yami yokucula ngoba sengiuDeepatch manje kahle ngumthabisi wakwaNduli. Yeah, ngihamba kanjalo. No man, siyabonga kakhulu. I think it's very important to know ukuthi sisukaphi in order for us ukuthi sazi ukuthi siyaphi. Leyo nto iyasinikeza i-direction. Yabo nje ngisengiyathuka ngithola nokuthi udabuka esigodini sami la ngibusa khona eMtobatoba. Yeah, Mtobatoba. Ukho ubani? Angeke ngithi nokuthi ukhokho but umkhulu uMtobatoba. Nje uma ungena lapha kwesamkhwanazi you'll find uMtobatoba under our surnames. And ila khona umkhwanazi bekhona vele empangeni elokishini esikhawini. It's been your base. Not ukuthi indawo nje yokuhlala, indawo yakini niyayibusa kahle. Ukhosi bethu lapho mfethu. Yeah. Wonke umuzi esikhathini esiningi unabo ubukhosi bakhona kodwa not ukuthi lonke igazi lasebukhosini, but most of the time you'll have yabo if uhlehla nomlando. Yeah. So siyabonga kakhulu mfethu uphakamise indawo efana naleyo ngokwesimo senhlalo ukutshengisa abantu abaqhamuka lapho ukuthi black child is possible kunoma ngabe yini ofisa ukuyenza. And thanks to umzali obuka initiative ukuthi mhlambe isidingo sokumuva from the environment azok-adapta ukuthi uzo in an urban area. Ibinjani transition for you ukhulela emakhaya then mawusuze endaweni eyilokishi? Was it difficult for you to survive or
bekunjani nje ezinga intwana ekhula? Yeah, for myself bekulula kakhulu because phela abantu bazi imtubatuba akusekhona emakhaya ekhaya, imtubatuba iselokishini khona amadolobha lapho umsane kudala kwakuneyinkomo ehamba emarobhotsini kudala. But mina ngikhule esikhathini samanje imtubatuba usuthuthukile manje yabo. So mina ngithe mangifika la eThekwini nje into ehlukile nolwandle likhona imtubatuba kahlahla kuhlukile ukuthi yabo phela nje bekuwa abantu esikhula nabo benakho ukuthi ngiphume emakhaya. So indlela bebengitreata ngayo ibikhona leyo nto leyo ukuthi hayi umkhaya lo kumele afikise or something. Yeah kumele afikise but nje hayi nabantu abadala bebengitreata kahle, othisha bengitreata kahle. Kuyilokho nje ukuthi phela siyakhula sizingane khona elokishini yazi khona bazi ukuthi bona bahlakaniphile kunabanye. Yeah but nje ngidlulile lapho nje kusheshile nje ngasheshe nga-understand izinto ka-grand. Grand. So khula intwana enjani mfethu? Intwana ehluphayo, intwana ethula kakhulu. Nje tell us about your character ukuthi ubusurvive kanjani from home also nase lokishini uhleli nama out. Yeah, ngikhula wami ngikhuliswe ugogo omkhulu yabo. Okay. And bengingedwa ngingenasisi kuyimi ugogo omkhulu so that's yabo. Ngikhule nesidala kakhulu yabo. Ngikhule nesidala kakhulu. Respect, yeah. Umuntu ohlala phansi afundela ugogo incwadi yabo. Umuntu ofundiswayo ukuthi isintu sakho sivelaphi yabo. So ngikhule ngokwami futhi like ngiyabonga kakhulu ukuthi ngikhule nabantu abadala because bangifundisa okungale okungatholakali kulabo mama laba bamanje bama 2K. Yabo akukho ngisho isigele yabo. So mina mangifika nakho isigele bebemangala nothisha ukuthi lo mntwana wenza kanjani lo uthatha phi ukuthi nokuthi yabo. Yeah so mina ngikhule ngumntwana like unenhlonipho oshawayo futhi induku nje bebengishaya nje ogogo bebengadlali yabo bangiqondisa futhi ngiya appreciate ukuthi bangishaya bangifundisa indlela okuyiyona yabo. Ya ngikhule kanjalo and ngithe sengifika lana ke eThekwini ngawumntwana ongathi uyi-isolator because istyle sabo nendlela abaphila ngayo ntanga bami bengingaboni ngathi kuyinto eright yabo and kuyinto engizophila nayo esikhathini esizayo. So bengihlezi ngingedwa ngiwumuntu othanda ama-sports ngidlalela ibhola mangibuya ebholeni ngiyageza ngihlalela ekhaya ngifundela incwadi kuphelile yabo. Namanje futhi ngisawumuntu njalo anginayo umngani. Yeah ngikade wangazi uyamazi umngani wami nje wena anginamngani mina kodwa ngiyaphila nabantu but nje ngoba ngizila namanje ngifike ngedwa yabo ngizobuyela ngedwa ekhaya ngumuntu onjalo nje uthanda ukuyihlalela yedwa. So with that ube leyo muntu I think lokho uyikona ngokuthi udaliwe waphinde futhi wabuka awidingi izinto ezitoxic around you. Uyakwazi ukupopola into ukuthi no leya energy angidingi. So ungathini kwintwana somewhere out there engazi ukuthi which is which because sazi ukuthi mangabe uphila lempilo oyiphilayo awukho intweni kahle kahle. Awukho intweni and ungabi seyintweni kukulekelela ngani as a young person okhulayo ukuba seyintweni kugejisa phi noma kukusiza. Yeah ungabi seyintweni kungisiza ngokuthi ngikwazi ukusithola mina ngaso sonke isikhathi. Ngingalahlekelwa yimini ukuthi mina ngubani because mase ngiseyintweni ngigcina senginaka zona izinto yabo thothi mina ngisayinakile. So ngaso sonke isikhathi mangingedwa ngihlezi ngifocus kumina and ngihlezi ngifocus kuma plans efuture yami. Ngaso sonke isikhathi ngingedwa ngikhuluma nami ama meeting ngibamba nami. Akekho umuntu ongibonisayo emgwaqeni ukuthi hayi lalela wena mabuya lapha endlini uyayitshela ioleti lakho uthi uyalime kancane yabo. Lokho engikwaziyo hayi ngoba mina ngazi kakhulu but ngibambe lokho engatshelwa kona mina ngikhulu yabo. So yeah ngididiseke ngeke ukwazi ukungididisa namanje ngicabanga ukuthi kwi-age esengikuyona I'm getting stronger more yabo. So sekunzima ukuthi sengingaduka manje sengaqala phansi mina ngithi ngibhema ama drugs sengaqala phansi mina ungibone ngiphethe ibhodlela ngididizela phambi komama abadala sekulate kakhulu. So ngiya appreciate ke mina ukuba ngedwa ke ngalonto le. Yabo lento eyishoyo my king ngesilungu bathini I once said that kumanye ama platform engangibhala khona ukuthi you need to
to ubuma ibuthi attract spend more time u-investa kuwena because the energy oyifaka kuwena iyona ezokudonsela izinto than spending more time chasing yabo so shintsha lento yokuthi uzovuka uyofuna idonsa i-energy kube iyona esondelayo towards yayibona leyo so ayikho easy ke leyo it takes lezi zinto oyishoyo yabona into okuhlala wedwa ngathi uphila impilo eborayo is the way because the more self developer understand more deeper ukuthi uba the more umhlaba noma universe izofaka the correct energy towards you yayibona so umunye ukayenza umuntu engekho conscious kodwa uthola ukuthi nayi lama basic things ngeke ngize umuntu ethi ubhorekile okay sabantu khona la uzizwa khona ngathi usuku namhlanje nje but abantu babhoreka kwabo ukubona ukuthi no is not normal bahlezi befuna uoccupy space kanti awudingi ukuthi uhlezi unabantu involved wangaba namuntu kule weekend usuyathalaza abapholova bafethu ngakuphi yabo ufuna hlezi kwenziwe izinto ubalekela uself lapha because all the time useradweni usebumnandini and then nini la ubonda khona nawe getting to know yourself ukuthi what's happening yabo so I appreciate you my king uyazi ke kusuka kude mfethu so kuyona yonke le journey yakho ubone nini ukuthi uDeepatch is talented can do music ngabona ngakabi uDeepatch mina ukuthi ngitalented and ngabona ngakabi uDeepatch ukuthi ngiyakude nalento enginayo engizalwe nayo yabo until ngize ngitshelwe nje umunye umuntu angizwa anginike ithuba lokuthi angiphe indlebe mina ngase ngizazi vele ukuthi what I'm capable of yabo kodwa mina ukuba uDeepatch nje ngibona ukuthi nguDeepatch kade ngakwazi kade ngakufila but ukubona ukuthi izinto ziyashintsha izinto ziya ngokuba serious ngiqale that's a funny thing ngiqale mina sengisebenza nePush Plan okay yeah it was just a hope nje all along yabo ukathenda ukurehearse yabo but ukubona ukuthi right now I'm an artist I have to behave like an artist yabo I have to do 1 and 2 and 3 and 4 to able ukuthi ngifike lapha nalapha I have to work with bani ngiqale lokho sengisebenza ngaphansi kwePush Plan yabo because iPush Plan mina ngithathe ngifunda isikole ngumfundi yabo yeah ngikuphendula kanjalo bafu thanks my king because abanye ufika athi umunye mhlambe from esikoleni bengena amakhwaya lento yakhula naye omunye out of the blue thola ukuthi nje ufuna ukuba unjiniyela ufocusile kuma studies noma uthi omunye wenzela abazali secretively ipassion ikhona ukuthi mina ngifuna ukuyodansa kodwa umzali uthi wena ibayiloya so wabona ukuthi angishaya ifundo ngiyiqede khona ngizoba free ukuthi ngiyokwenza lento yeah kwenzeka kanjalo so yeah man no I'm glad ukuthi you are even touching indaba ye-formularity of business nalo ibekayo ukuthi you've seen yourself as a star from way go long time because it's very rare ukuthi umuntu ayibone ukuthi uphetheni most of the time utshelwa someone ukuthi awulentwana talented awusondelela senza ukuthi yabo yona iyalandela yazi ukuthi lento serious njengoba dusho ukuthi hobby kind of a thing so wena washeshe wakubona lokho and I think ukulekelela ukuthi ama-channel owasondeza eduze kubila wa correct yeah ngoba usheshe wabona ukuthi ufuna ukuyaphi ngifuna ukuyaphi yeah and ngiyini yeah ngisheshe ngakubona konke lokho yabo akuze ukufika manje umculo omkhulu odumile azongitshela ukuthi mina ngu1 no2 vele ngiyazazi ngu1 no2 yabo yeah no man inamandla kakhulu mhlambe mfethu ukusebenzisana nabantu kukufundiseni especially when it comes to things mhlambe ezo involve paperwork maybe contracts and so forth for example you mentioned iPush Plan that's when we were together trying to pursue iPupola Deepatch and other artists leyo moment ikufundiseni because we live in a moment it was a time for you and then kwafika isikhathi la khona wonke umuntu eqhubeka nento zakhe yayibona leyo nto but that time what was the lesson
or aswayeka ama-challenge because we all face challenges. But nje ungayichaza uthini period yokuthi hey I'm being monitored or managed by someone. Ishintsha kanjani i-transition of your career noma indlela yokuphusha? Ngicabanga ukuthi into engiyifundile kakhulu ukuthi ungaba nakho lokho nakho kube futhi namandla kodwa ekugcineni ngeke ukwenze konke wedwa yabo uyamdinga omunye umuntu ozongenelela afaka isandla ukuze kubonakala ukuthi wena uphetheni yabo uyadinga ukuthi ugobise ikhanda uyadinga ukulalela yabo wenze into eshiwo umuntu hayi noma ubani umuntu ozimisele nomuntu oyazi into yakhe nomuntu business minded nomuntu owenza izinto ngendlela phela uyambona umuntu awulaleli nanoma ubani awenzi nanoma yini but mina ngikufundile ukuthi uyabadinga abantu noma ngisho ukuthi mina ngumuntu ohleze yedwa but ekugcineni ngifundile ukuthi ngeke ngikwenze konke ngedwa yabo ngiyadinga ukuthi kube khona umuntu ozongithethisa yabo ngithethiseke nami ngiyadinga kube khona umuntu ozohlala nami phansi angifundise ukuthi okay lokho awukuthola esikoleni ukuthola la kule industry okuyona that's how you work khona into ekuthiwa i% lo music ayikho esikoleni lonto leyo mina phela ngiyanga ema-varsity yabo ngikhuluma ngesikole lesi high school or secondary so engikufundile okunye ukuthi it's not just about talent kuphela bengazi mina all along ukuthi ibusiness lento uyabo ngibona ukuthi ibusiness ngoba sengibona abantu behamba ngeemoto kuthiwa through music ngabona ukuthi hawu kanti futhi ibusiness lelo yabo ngibona ukuthi into ibusiness ngibona umuntu angazi ngisho yodwa ingoma yakhe kodwa uphila kahle unakho konke usuccessful how come mawuthola kuthiwa hayi iartist leli njengawe hawu angazi ngisho ingoma yakhe yodwa so ilapho sengibese ngidiga khona ke sengifuna ukuthola ukuthi kanti kwenzakalani la sengibona sekukhona abantu kuma social media abakhalayo ukuthi bayarojwa ubone ukuthi lento serious and heavy so nami ukuze ngikwazi ukuthi ngingayitholi ngilapha bekumele ngifunde yabo ngithanda ngingathandi kumele ngifunde indaba yokurecorda nokushutha ngibeke lapha ngistudies yabo izinto eziningi ngifundile ukuthi umusic uyibusiness and uyabadinga abantu ngeke ukwenze konke wedwa uyadinga ukuthi uthobele omunye umuntu ukuze uzoya lapha phambili. You know man, earlier you mentioned and you appreciated ukukhuliswa ugogo nomkhulu imfundiso oyishilo mina ngisalokho ngiyibuka throughout ijourney even indlela ochaza ngayo izinto because at that time when we are in a movement with you ngingasho ngithi sikwi same age yabo asiyeke ukuthi mhlawumbe omunye emdala kanti kodwa siyalingana yabo sama out leyo respect still ibilokho ikhona kwena ukuthi labantu ba ama leaders yabo ba ama seniors at times I will say something ongathanda ukizwa but ngoba sikwi business space you understood and up until kufika isikhathi esithile because omunye umuntu onzima ukuthi utshele umuntu olingana naye ethi yenza something yabo it's very hard ufuna ukuthi ube phansi kophahla labantu abadala ozogcina wena utshela ukuthi kusawubudala kanti nawe siyakuxhaphaza wena usalokho umnika irespect kanti uhlele endaweni errong. So I want to give a shout out to you for being that person and to be honest with you guys lapha emakhaya the patch has always been like this and intwane humble fethu that's why today is thema khuluma ngithi ayikuse sekunenye movement la kanje awusondele and then like buto omdala ngisejozi njengamanje but ngizokwehla mfethu mase igap ifikile and I'm like I'm happy because last time I saw you besila elokushini yabo and ibikhona nalapha chance yokuthi izinto singazenza kodwa that's how fast life can be uthi awuntana yasiphusha kangaka manje sikhonza muphi uNkulunkulu noma khona lento eyithathile kuthathwa lento awusitshele khona isigubhu ositonsile noma ngejabule kayisawa nje lezi zinto lezi ngeke angibona ngisibona isidingo salonto mina hayi bafa ngisibona isidingo salokho emhlabeni yazi
yabo labantu mina mangicabanga abantu lama musicians enza lezo zinto abantu abangafundiswanga uku-appreciate abanakho yeah mina ngiya-appreciate yonke into ngisho ukuba la ukubizwa la ngiya-appreciate namhlanje usukwini kumina it's a blessing so skip isidingo sokuthi ngicabanga ukwenza izinto ekanjalo because kune-movement ekugcineni kune-movement yeah so mina ngiya-appreciate konke yeah khona umusho uhamba ngalamandla onawo hey my brother yeah that's it nje uku-appreciate uzoba grand yabo noma nje njengoba ngicula kanje noma ngayivukela nje ngefofo lami that's a blessing. I'm a successful man ngalokho yabo so ngeke mina ngibuka iFerrari mina ngithi hayi akuyona imoto lenginayo yeah mangenzeki futhi akwenzeki yeah kunjalo nje bafo. No mfethu, thanks bafo. And lento njengoba usho ukuthi lento le i-passion awuyithwele ngeqoma ayikho ekhanda. You are just a normal guy mfethu. And I hope and pray ukuthi industry ingafiki naleli ifulayo enalo, trying to brand you as a superstar. Vele art izokubeka phezulu with no doubt. But the superstar shadow, it's another thing. Ngoba manje iyakushaya futhi ihamba nepressure because uhleli nami ngishaya amagoji awaqokile amagoji. Mnganami singakhuluma kushonilana eningi izinto, you've been on TV, washuthile ama music video, ungenile kuma studios ahlukene. Mhlambe singathi nje right now ku 2025 i-future plan including current planning ka-Deepatch imkanjani, uyibuka kanjani? Is it promising and usebenza noba currently? Currently ngisebenza ne-team ethize yase-Jozi. I'm not angisayinanga but nje siyasebenzisana. One of them is my brother yeah wasekhaya ngokwesibongo. So siyasebenzisana. I'm working with projects yami i-EP. Abantu engisebenze nabo Marazo, Makoya, Utera, Prince KB, he's about to drop i-EP yakhe ngikhona kuyona. Heavy K sesispanile naye. I don't know uzo drop ani but I'm hopeful ukuthi content ezokwenzeka. Yabo sebebaningi international artists America, Japan. Last time you checked me bengisebenza nabo lapha eJozi. So into engayisho mina ngeke ngikutshela ama plans ami because I believe ukuthi mina angisebenzi ngama plans ami, ngisebenza ngama plans kaNkulunkulu. Okwami is to keep grinding. Ngenza okufanele ukuthi ngikwenze. So ama plans enginawo engingathembisa ngawo ilawo engawazi nami kaMdali. Yiwona ama plans engiwalindele, ngilindele noma yini. Okwami ukuthi ngiqhubeke ngilime ensimini, ngenza okufanele ngikwenze. I remember one time when we were hosting i-workshop. Ngisayikhumbula i-date kodwa mhlawumbe September last year. Kwangena I think wena futhi Mtimando wangitshengisa leyo message whereby uDJ Luvas was posting sharing something ukuthi one of the artists ebelisipane push plan olibone Afro. Yeah, I think yaphazamiseka isession and I had to address that to the audience. It was uyibiza ngani leyanto, but it was giving goosebumps. Yabo, cause ngangikhuluma amazwi oku-inspire to the youth eyayikhona ize kule workshop. Sikhuluma music and ama results were like uLuvas ngathiwa yena nathi engekho. Wasenda nje right on time kwi-podium. And I'm like, I was so humbled defethu to see you kule yandlu with ama legends, because I see the list oyishoyo and relaxile kanti letani legend kwayona balo Heavy Coast yabazo Heavy K. So I'm like, hey qilazile fethu, so ijourney yakho my king mina I know suka kuphi. So akuwona umlingo for the fact ukuthi lento iyenzeka and ama-Grootman ayakurecognize including abantu abasha fethu akuqhubeke kukhanye kakhulu sekuyakhanya vele. But ke uyazi ukuthi success it's about you buying idladla for family, for yourself
and yonke uyawazi wena ama-dreams uyazi usukaphi. So umusic ungaba mkhulu, but I hope abantu osebenza nabo baloyal mfethu. When you do your copyright thing uthola ama-shares akho ngendlela, my king. Pray for that, because we see artists bekhala mfethu. We saw osetril abantu ebesinqanya umusic wabo breaking down ngezinto behind the scenes. Yabo, abantu benetalent but akusakhipheki umculo ngoba ulimele ngaphakathi and akukho la ezokhuluma khona. So mfethu ngiyakubongela kakhulu nje, ngithi fly the flag high. I hope and think ukuthi impact nathi esayidlala ikwenzile ukuthi uthi further, and shout out to Shebzinto as well ne team yakhe. Lesa sikhathi movement ayinamandla kakhulu mfethu, la sifika khona bekunomsini cause bafayazi into ebalekile yini, into ebalekile basement. Yeah. So labantu babalayo bayi basement yami ibona abangiqinisile, like bafaka ukhonkolo, yabo. So nje leyo nto labo abantu obohlezi ngiba appreciate noma isihlangana kephi, noma bengafona nini yabe khona ngihlezi ngibamba cause bawumsuka phansi ukuba wami. So lethi moyibalayo bafa ibaleke kakhulu ukuthi nje angigeke makukhuluma ngalabo bantu labo kuvuka usini. Yeah, it was a journey, man, during those times. Ayasibonge kakhulu mnganami, sibonge ngesikhathi sakho. Besifisa ukuhlala longa but due to time nawe kunezinto kumele uzenze. Ngizwile i-call kade uyenza behind the scenes, khuluma I think Opes no Dark Silver nisaye studio ne. So nje mfethu ngiyabonga kakhulu for ukuthi unginikeze leyo respect all the time. Na next time sazophinda. Ngifisa phinde sihlangane kwenye indawo, mhlawumbe sihlangane eJozi and do one and the same thing. Sikona umshikashika lo. Yeah mfethu, no mina sengehla nje Mtimande, ngehla ngesicabucabu. Yebo ngehla ngobonda njengesicabucabu. Nginganikeza uDispatch nje one more time mfethu, your wise words to the youth lapha emakhaya, and also what to expect mfethu. Ungakhuluma nje naleya camera and sell yourself. yeah mfethu, my wise words ukuthi ukuthi nje okubalekile lokho kwakushiwo emakhaya ungakhohlwa lapho uma khona, yabo. Number 2, you always come first. Ungalenge ugxobeke ngenxa ukuthi you trying to protect abanye abantu. Okwakho deala nakho, yabo. And you're the only person ongayi protect, akekho omunye umuntu okuvikela. So usithande wazi la uphuma khona and uzimisele. Konke akwenzeke ngayikho into ekuthiwa luck. I don't believe it's konke ekuthiwa luck. Yonke into yenzeka ngoba kunesizathu, kune purpose yokuthi sekumele yenzeka, ayikho enye into engenzeka. So ukuzimisela ungabe ivila, ungathi nje uyi-artist kodwa uhlele kini olokhu busy udiyamana nama-artist amakhulu ukuthi akuthatha alalele wena wenzeni, uney'ngoma ey'ngaki, uyabo. So ukuzimisela uqala into yakho, uyimele into yakho, noma ngabe kuthiwa yenza sense, one day it will make sense, uyabo. So kunjalo abantu into bengayilindela, ngicela ukuthi abantu beqhubeke bengifollowishe uDispatch nje kuwonke ama social networks, bengifollowishe. I will try ukuthi ngidrop isingle soon, maybe nje end of month, because vele mina ngihlezi ngijimile. Yazi ngenzelani, ngenzela ukuthi uma kufika i-team ethize, ndoda sithanda umsebenzi wakho, sicela ukuthi uzwise into nayo, sibone ukuthi where we can go, yabo. So ungathi hayi ngisazoqala phansi mina ngiyo record, you must be always ready, yabo. So I will pick one of the song then ngireleasele ama fans ami. Yeah. No man, siyabonga kakhulu. Thanks Dispatch. Ispelling isibhalwe ngalendlela enibona ngala ku screen bafethu, for ukuthi ungaduki uye kulo Dispatch okuyena yena. Siyabonga kakhulu. Shout out to Kasi Thukasi. Shout out to Mtimande for making this possible. Shout out to Ochule IT, Babu Tumesa, for always supporting us. We're still looking for more. Abantu abanjengo itole ikhona ngasekhaya, I've seen sino KFC, sino pizza. I hope bazosilekelela moving forward. Sina nama campaign bafethu la sampela khona izikole, siya naseyinganeni engathatha entweni. Siyafisa ukuyibona ikhula.
so senze lento yokuthi adopt a child senze peer to peer nathi asithathe entweni akukho la sisebenza khona kodwa isento esilitholayo siyanikela back entsheni esicabanga ukuthi iya deserve sibile ingane siyawazi ama challenge okesikoleni ongenazi icathulo so currently we have shoes okwamanje ngicathi zu 5 or 6 available but nje makhona abantu abangalula benze iKing Shamase project ibe bigger banga reach out abafethu ngoba siyakwazi ukuthi sijabulise thina esiaffordayo siyakwazi ukuthenga ama Hennessy sibe grand uthi 200 rand uzolekelela ingane ongayazi leyo nto izohlala kwimemory yengane and will never know ngelinye ilanga ukuthi yokulekelela kuphi isikubize mall ithi yazi le brazo yafika kuNtswempu ingangazi and yashintsha impilo yami siyayazi ibullying mfethu usuke ngasona umzali usuke engenzi ngamabomu isimo usuke singavumi but izingane ngoba age isuke ilingana usuke ekubhulisha ngokuthi uyingane engakwazi ukuhlupheka kwakho so aspecial lezo zinto zabantu abangazenzanga ukuthi babe njalo so nje siyabonga kakhulu please subscribe share and like this is King Shamase I'm your host is Khiphani reality show podcast danko